mangabe bongaka subscribe cindezela ibutton usubscribe. Amaphoyisa sewakhipha umbiko wokuthi ke isibhamu esiye sasetshenziswa nokubulala yena ke uSenzo Meyiwa beyangumdlali weOrlando Pirates kanye ke neqembu lesizwe laseNingizimu Afrika iBafana Bafana ngo-October ngonyaka ka-2014. Leso sibhamu sitholakele lapha ke eCleveland Police Station. Kodwa amaphoyisa abika ukuthi abasolwa abathathu baye baba investigator konke abakushoyo kuyahambelana ke nesigameko esiyenzeka eKuruleni ngo-October ngonyaka ka-2014. Omunye wabasolwa usekagwetshwe iminyaka engu-30 ngokumbiko ke wamaphoyisa. Baveza ukuthi lo msolwa lona nguyena futhi owabulala lona ke oyi-taxi owner yalapha ke eAlexandra ngonyaka ka-2015. Isibhamu lesi sabulala uMeyiwa ngonyaka ka-2014 ngo-October yiso futhi esabulala i-taxi owner yalapha ke eAlexandra ngonyaka ka-2015 ngoJanuwari. Kodwa amaphoyisa aqhubekile athi laba abathathu abaye baba investigator bonke ke bakhuluma into efanayo. Okudidayo nje ukuthi laba bebakhona endlini mhla uSenzo Meyiwa edutshula eSpruitview khona ke abakushilo akuhambisani naloku laba solo abathathu abakushoyo.